Thokozani bogogo, thokozani makehla bogogo namakehla. Namhlanje ke usuku olukhulu, usuku lokuthi ngihambe ngiyongenelela abantu ngibaphe inkambi zamahala, ngibaphe amagrosa amahala. Bogogo namakehla njengoba kade nginithembisile, kodwa ayangifuni ukuthi bogogo namakehla kunganazisi ukuthi yiphi indlela engilapha ngalana. Indlela engilapha ngayo bogogo namakehla, ngiyambuyisa umuntu mwade kulahlekela mhlawumbe umthanda bese emva lokho wathatha umunye umuntu siyamkhafula abuye. Nginesibambelelo futhi nakhona sokuthi mhlawumbe umuntu wakho uyamthanda, umshadile, umlobolile, simbiyele. Ngiyakwazi futhi nakhona ukuthi ngihlambulule impilo yakho nje, ngigeze ube aligned nezidalwa zakini. Bese emva lokho bogogo namakehla, ngiyakwazi ukuthi ngiphakamise izithunywa, ngiphakamise nazo zonke izidalwa zakini ukuthi zikusebenzele. Ngiyakwazi futhi nakhona ukuthi ke bogogo namakehla ngigeze ube umuntu othola ama-interview, ube umuntu othola imisebenzi, ube umuntu owinayo emadilini. Bogogo namakehla ngeke ngize ngande kakhulu, niyazi nani ukuthi ngisebenza kanjani. Ngicela nje ukwehlela ngenzansi, inkosi kuphwe njalo. Thokoza. Thokozani bogogo, thokozani makehla bogogo namakehla. Nakusengena ngaphakathi niyabona lapha ngidrive imoto yami bogogo namakehla, ngiya ka Shoprite. Nakho ke la sengiphethe itrolley ke ngiyabutha bogogo namakehla. Ngibuthela abantu engibakhethile abawu5 engizofika ngibaphe igrosa nemithi bogogo namakehla. Niyabona ngithatha igrosa yangempela lapha bogogo namakehla. Nakusengiphuma ke ngiyahamba ngemotweni bese emva lokho ngiyovula iboots bogogo namakehla, ngifaka igrosa lana ngitshengisa kona ukuthi bengisesowethe eShoprite. Bogogo namakehla nakho sengiyongenelela oqala, ngiyanyuka ebhisi lapha ngiyaphezulu. Nasi salukaze lapha bogogo namakehla, sikwazi ukuhamba ngisiphi igrosa bese ngiyasikhulekela bese ngiyahamba bogogo namakehla. Sengiyahamba kuphi ngiye eFosloras eValley njalo. Mengifika eValley awu bangihlonipha abantu bakhona nkosi yami. Bese emva lokho ngiyabakhulekela, ngibaphe futhi nakhona igrosa, ngibaphe nemithi. Sengiyahamba lapha na bogogo namakehla, ngiya eValley bogogo namakehla, ngiyabahambela abantu impela, hayi kancane. Bese emva lokho ke bogogo namakehla, ngikhiphe nayo igrosa, ngiphethe nemithi la isezandleni. Ngifike ngibaphe imithi, ngikhulume nabo bese ngiyabakhulekela bese ngene emotweni futhi nakhona ngiyalekwa elinye iside laseValley. Bese emva lokho bogogo namakehla nayo insizwa lapha na ke nayo ibinenkinga, ngikhulekele nginezimithi ngihambelana nasebusuku. Bogogo namakehla ndibonile ke lapha na ke bengihambelela abantu bogogo namakehla, ngingena door to door, ngifike ngibapha igrosa, ngibaphe nemithi bogogo namakehla. Next week siyayiphinda futhi leyo. Ngicela nje ukuthatha abanye abawu5 engizofana ngibaphe igrosa, ngibine ngibaphe imithi bogogo namakehla. Bese emva lokho ke this time around ngizobe ngibaletha kuphi eBhavini. Bese emva lapho bogogo namakehla ngilalela inkinga zabo, nginabaneza imithi maqondana naleyo nto leyo basuke bebhekene nayo. Bese emva lapho bogogo namakehla ngiphinde futhi nakhona ngibafaka eBhavini, ngibaphe nemithi, ngibaphe negrosa. Ayi bogogo namakehla, wakwayibona yaphi inyanga eyenza ngale ndlela engenza ngakhona.